kwami ngoba umuntu uma edlinza noma kunezinto ezikhona enhlizweni yakhe kunobhlungu abuzwayo obhlungu obuzwe inhliziyo edlinzile ubhlungu omngaphezulu kokushaya bomvimbo ngoba ubhlungu benhliziyo uthinta kakhulu ngoba phakathi kwakho ufumaniseka phakathi komuntu kwakheleka inzondo kwakheleka amagqubu ngifumaniseka kwesinye isikhathi kuba nenhliziyo encane ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi into yonke engiyenzayo ngathi ayenzeki mawukhumbule ukuthi lo muntu naye unezingane futhi unomndeni ombhekile uma ubulala yena noma umsusa emsebenzini cabangela isililo esisemumva cabangela abazali bakhe uphinde futhi ucabangela izingane zakhe unabantwana abambhekile ukuthi ubaba namuhla ngoba kuphela inyanga bafumaniseka bethola abakutholayo uma ubaba esehleli phansi engasasebenzi nomama esehleli phansi engasasebenzi labantwana bazokhala usuku nosuku lezi nyembezi abayikhalayo ayiweli phansi kodwa iwele emahlombe akho awuvuke nawe uvukele unembeza wakho ukhumbule ukuthi sisonke la emhlabeni sifuna into eyodwa sifuna impumelelo uma sifuna impumelelo masike sisebenzisaneni yebo abanye bayaphakama ngabanye kodwa kusiza ukuthi uphakame ngomuntu kodwa wena yena umuntu ngapha uyakhala siyelula la unkwenkwezi lokhunta siyelula la nomphela leli kati yeziko ngembathe usizi libhale emehlweni mina esami sisi silabelela ngama yethumbu lendlala ningangiboni ngizinikele kokubi ngenxa yobesisi silamleya yasaze emthetho nacala ofundile useyafana nongafundile sifundile sasagogoda kodwa imisebenzi kayibona nangokhalo nekhona kumele ukuthi sigwazisele uma uyindoda kumele kuguge iphakethe uma ungowesifazane uvula umlenze unembeza sewadliwa indlala kumuntu omnyama umdizisa kanjani omnyama nawo omnyama ngoba nalabo babekhankasa babesithembisa izulu lomhlaba ngoba bencenga ivoti kuthina kwandlula ukhetho bakhohlwa ithina Dumelang molweni sanibona ngiyakhuleka nina nonke bakithi eNingizimu Afrika namaphethela igama lami ngingusazi ngomfoka sibiya sesifikile sigalekile khona la Hope Revolution TV na yabona ke bafethu mase kunjena ke sihamba lapha ke kwithemba podcast obviously guys we are very grateful for being with you guys siyazi ukuthi ubukhona benu benza into enkulu kwi Hope Revolution TV your existence means a lot to us guys we are growing simply because of your presence we are glowing simply because of your existence siyabonga kakhulu ukuthi nje niyasikhetha bakithi ingakho ke bakithi hlezi sinilethela okuhleka kodwa ke ukhuluma nakho konke namhlanje sinilethele ke i-guest nje ngenjwayelo I'm not going alone thank you ukuthi nikhona njalo mihla yonke kodwa ke namhlanje obviously angihambi ngedwa ngihamba nawe mfowethu sawubona qhola kithi ngiyakubingelela mfowethu ngezwe kwena singanena njani mfowethu nami ngiyaphila kakhulu yebo siyabonga mfowethu ukufika kwakho ngiyasithoba kakhulu ukusenza ukuthi sibone ukuthi sibaleke kakhulu nami ngiyathokoza ukuthi nami ngimncinyana ngemngaka kodwa ngikwazi ukuthi ngithole lethuba nami ngikwazi nami ukuthi ngiphefumule yeah siyathokoza mfethu so ngikhuluma nobani wakwabani ovela kuphi okhulumayo uLunga isibongo kwakhumalo ngidabuka phansi eFriday eKZN kodwa ngibhacela kwela Soweto ngizama ngizozama amadlelo alihlaza yimi mhlawumbe umuntu uqhamuka eFriday phela siyazi ukuthi eFriday mfethu inefunda inendawo ehlukahlukene akuchazi like isigodi sangakini mfowethu ngisuka nje endaweni esemakhaya impela lapha indawo bayibiza ukuthi kwangena etsheni area kwindawo nje okungasho ukuthi sikhulele khona sizinzi singabafanyana nje nakhona indawo yasemakhaya ekhambisa nomtsizwa ekhambisa nolimi lwakhona ukuthi indawo insizwa yakhona iphila kanjani futhi yenza kanjani iphi indlela umuntu enza ngayo iyona ndawo nje esikhulele kuyona ngafundiswa nakhona ngafundiswa neimfundiso ukuthi hamba umfoni ukumthola phambili ngafundiswa nayo yonke nje into ebalekile empilweni yomuntu yeah ushuthi insizwa iphuma le waphuma etsheni
Nginsizwa yakho impela ikhulele khona futhi ngiyaqhakambisa futhi lokho ngiyayigqaja ngakho igama nje le ndawo yangakithi ngiyohlezi ngilimela and futhi ngiyohlezi ngiqhakambisa nje ukuba khona wani ukuthi ngazalela khona nokuthi ngikhulele khona ngaze ngaphothulwa khona nje amabanga amaphezulu. Yeah. Siyathokoza mfethu. Thokoziswa mfethu uyigqaja nokuzazi ukuthi ubani nokuqhakambisa indawo yangakini. Kodwa-ke namhlanje mfethu sivakashele la kwi-Hope Revolution TV, kodwa namhlanje ke siyi-Themba podcast. Mhlawumbe intoni mfethu oze ngayo namhlanje? Osune namhlanje ngithe nami angize ngaphakathi kwale ndawo nami ngizoveza ulaka ngiphinde futhi ngiveze nemizwa yami ukuba empilweni ziningi izinto esihlangabezana nazo sifumaniseka kwesinye isikhathi silahlekelwa nayithemba, sifumaniseka silimala endleleni lapha nalapha nalapha ngoba siyaqonda ukuthi ngaphandle komunye umuntu nangaphandle kwezinto engizibonayo emhlabeni akukho ukuthi mhlawumbe mangibona ngize ngilahleke nayithemba, kodwa izinto engizibona phakathi nengizibona kubantu nengibona zenzeka umhlaba engiphila kuwona ngiyafunda ngazo, noma zenzeka komunye umuntu noma zenzeka kimi. Ngakho-ke namhlanje ngimela njengodondolo lokuthi umuntu ongibukele noma osekhaya bengifisa ukuthi naye angiphe indlebe eze ukuthi yini le ngiphethe. Ngifisa ukuthi nami abambelele kumina, mhlambe nami ngamphilisa naye ngaphiliswa ngamazwi engizoqala nami ngiwabeke usona namhlanje. Ezinkumuntu vele obhalayo, obhala izinkondlo, ngiyajabulela kakhulu ukuthi ngithole nethuba kanje ngikwazi ukuthi ngoba mina ngelizwi laba ngakhona ukuphefumula noma ngelizwi laba ngakhona ukuthi beyikhulumele ngokwabo, kodwa mina ngokwembhalo ngifumanisa kwesinye isikhathi ngibakhulumela ngaso sonke isikhathi. Yeah. Oh right, no mfethu. So like obviously uyizwi labantu, kodwa ke mhlambe istory sakho mhlambe esingahlala kusona mhlambe oze ngaso isona siphi? Oso namhlanje ngizokhuluma nomuntu omusha. Ngizothi mfowethu noma uthi kwenzima kangakanani empilweni uzongalahli ithemba. Kuningi mina esengihlangabezane nakho empilweni, kodwa akazange ngize ngilahle ithemba kuze namhlanje ngisaphokophele ngimla nangesibindi nangeqholo lokuba engangidalelwe khona ngisengakufumbathile futhi ngisakufumbathile ngesandla sami and ngisenginingi engisazokuzuza ngempilo yami. Kuningi ngoba ngike ngafudukela kwelase Mpumalanga lapho engithe khona mangifudukela khona ngenhloso yokuzophemba ngifumaniseke nami ngizakhela amadlela ahlaza. Kwathi lapho ngonyaka wa-2020-21 ngathola umsebenzi ngasebenza kwakuhle, kwazothi ngo-2022 yafuduka inkampani yashintsha yawenye indawo, safumaniseka singabasebenzi saphelela umsebenzi, sonke sadumela kunjalo. Inhlansi leyo yethemba yabuya phakathi kwethu, lahlaleka umdali wasikhumbula, safumaniseka kufika enye ikhampani ezovala isikhala salane ebihambile. Kodwa into ebuhlungu eyenzeka kwafumaniseka ukuthi mabebizwa abanye sasinabo, ngoba khona umunye wamendleleni yami wathi mina mangingabizwa, ilapho ngaqala khona ngazinuka amakhwapha. Enokubuhlungu kakhulu ukuthi mina ngase ngizoba nomntwana enisengibrekisile enikwamela ukuthi ngibhekane nalowo nto leyo, ngikwazi ukuthi ngiye phambili ngempilo. Ngikhumbula ukuthi lapho bengihlala khona bengahlala ekhaya, bengihlala emqashweni. Kwamela ukuthi inyanga nenyanga kumele ukuthi wenzani ukhokhe irent. Kwaba umqanso onzima kakhulu mina. Ngahlala phansi ngazibuka, ngazinuka amakhwapha ukuthi ngazibuza ukuthi yini engayenza ezi ngumuntu omusha oseneyinhloso ezithile futhi osenekusasa. Ilapho khona okwavela khona okwavela khona imingqondo eningi noma kwavela khona amathuba amaningi ngayifumaniseka sengiyifumana kuphendleka ikhono lami le-acting. Ngibonge kakhulu kumfowethu owaqala wanginikeza leli thuba lokuthi ngikwazi ngibonakalise ngekhono lami le-acting. Ngafumaniseka ngaze ngathola ama-gig ngisho endaweni engangalindele ukuthi ngafika kuzona. Ngafumaniseka ngaba ngilo muntu enguyena khona namhlanje. Ngiyabonga. So ngikuzwa I'm sorry, ngikuzwa umuthi ikhampani nani kuyona. Yeah.
yaniqasha back. Yeah. So uzwa kuthiwa ngizwe ukuthi ukhona owathe ungasabuyele emsebenzini, kwenzeka kanjani lokho? Lokho ngingakhanda ukuthi kwesinye isikhathi uma umuntu noma sisebenza singabantu uyoyifumaniseka umbone mhlawumbe omunye umuntu uyengakuphiwa noma ngathi akakuphiwe. Kwesinye isikhathi ubona ngendlela ozimisele ngayo nangokuthi empilweni mhlawumbe uma ungathola ithuba elikanje kuningi ongathi mawukwenza ifumaniseka kwendlula izinto yena sezenzile. Ngabeka ukuthi mhlawumbe kwaba yileyo nto yakheleka phakathi kwakho ukuthi mhlawumbe lo muntu mhlawumbe uzothi mayithola ithuba elikanje ngoba engafumaniseka enza izinto ezinkulu mina engakafiki kuzona ngento eyibona ngaphakathi kwami ngangendlela enganginomdlandla ngakhona nangendlela engangiyimisele ngakhona ngenze ngakho konke kusemandleni ukuthi ngicine ngifeze lokho engangiqalile. So umsebenzi waba ukuphela kwawo kanjalo, ngikuze ubeke ukuthi ingane yakho ibisizovela emhlabeni. Kusuka lapho impilo yaqhubeka kanjani? Kwaba nzima empilweni, angifuni ukuqama amanga ngoba kwakumele ukuthi ngibhekane nokuthi kumele ngiqashe la ngiqashe khona, kumele ngirent inyanga nenyanga and akupheleli ngokurenta nokudla kudingeka nasekhaya babheke mina ukuthi angifake oncane kuze bekhona nabo ukuthi bekwazi ukuthi belale bedlile, and yaba nzima kakhulu kuneqala. And ngafumaniseka ngaba umuntu olahlekelwa yithemba, kwafumaniseka noNkulunkulu ngangesinye isikhathi ngingasamboni ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uthi ukhona, ingane kwenzeke izinto ezinzima kangaka empilweni yami. And kwaba nzima, ngalahlekelwa nje iyo yonke into, ngeza ukuthi angisaphili kulomhlaba, ngizizwa nje into elahliwe engafumaniseka ilahlele ezaleni. I'm very sorry about that, but ngifuna ukuthola ukuthi ingane imifika ke na manager kanjani ukukhula kwayo nokunakekeleka kwayo because bungasena umsebenzi. Ukufika kwengane emhlabeni kwinto okumele uthi umzala ijabulele. Kangangokuthi mina wathi noma kufika ingane yami emhlabeni ngayithola ngilo muntu oba nomunyo, ifumaniseke ngingazi noma ngijabule noma ngingajabule. Ngenxa ukuthi ingane mayisencane idinga lokho nalokho, enokubuhlungu kakhulu. Ingane yami yathi mayizalwa yafumaniseka yaba nema challenges noma nezingqinamba ezikhona, kwamele ukuthi iphuthumiswe esibhedlela nalapha kudingeka yona imali lena engekho. Ngaqwaqazisa kwashona le kwale kodwa enhlahla leyo ukuthi umdali wangipha lokho ongipha khona kungamandla amancane. Ngafumaniseka kuze kube manje ingane yami yaphila, and lokho ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenzeka ngomsa wakhe nangothando lakhe. Ingane yathi miphuma iyafisana nama-challenges, imaphi ama-challenges maybe ukhuluma ngawo, because ngiyafisa nje ungicacisele, unginabele. Ingane yami yaba nenkinga la, binenkinga yesifuba. Kwamele ukuthi ngaso sonke isikhathi ngathi ngahlezi isekliniki, ihlezi kodokotela befumaniseka beyicilonga. Iyona inkinga inayo. So obviously ukubeka ngokusobala ukuthi mhlambe ukulahlekelwa kwakho umsebenzi kwaba isandla somuntu owayenomona kuwena, kodwa ke from the beginning umsebenzi wona ubuthole kanjani? Umsebenzi ngingasho ukuthi kwaba inhlahla nje leyo, ngawuthola umsebenzi nganokuthi mhlambe uba sasihlangene singabantu basendaweni eyodwa sisuka emakhaya, ngoba nalokho uzwelana ukuthi mfowethu ekhampanini yethu yazi sizodinga abantu, bengifisa ukuthi nawe uvele ngenhlahla leyo. Nami ngathi mangivela ufumaniseka bangithanda belungu, bafumaniseka nami ngangena kulo msebenzi lowo ngawuthola kanjalo. Yaqala ijourney
yokusebenza bekumnandi enjoya i-environment ibinjani emsebenzini, because uma ngabe ekhona umuntu othi uyakuchitha emsebenzini ukuthola ukuthi mhlawumbe bekhona ama-complications, bekwenzakalani phakathi ubudlelwane phakathi kwakho nabanye abasebenzi? Ingqinamba emsebenzini nakunguphi umsebenzi hlezi zikhona, and kwesinye isikhathi ziyakukhulisa, kwesinye isikhathi ziyakulimaza, and nakulo msebenzi besikuwona bezikhona ingqinamba sibhekana nazo usuku nosuku, kodwa bese ekugcineni siba khona isombululo sokuthi silungisa kanjani into kanje ilungiswa kanjani, sikwazi ukuthi sibe nendlela ebheka phambili, nanokuthi emsebenzini vele abantu abasebenza nabo thina bengabantu esikhulele nabo and kungobhuti abadala esikhule nje nathi sathi sinoqoza ukuthi ngifisa ukuya endaweni ethile khona osibanibani ngizofika khona ngithola ikhaya nami ngisebenze ngibuye ekhaya ngemuhle ngigqoke lokho nalokho izinto sasibalula nathi sesikuleni, kodwa nami ngathi mangifike lo msebenzi lowo ngeze ukuthi hayi kusekhaya ngathokoza nalokho ukuthi ngoba ezinye izinto ungayinaki ukuthi mhlawumbe noma uzenza sifumaniseka mhlawumbe komunye umuntu uzekheleka ubutha phakathi kwakho, mhlawumbe kwasekugcineka sekufika lesimo esikanje khona. Ngiya-understand mfethu. Ngifuna ukuthola ukuthi mfethu mhlawumbe ikhona ihint owayithola eyakunikeza i-clue ephelele ukuthi ngempela ukhona oyisizathu sokuthi ungabuyele emsebenzini. Ngabe ngiqamamanga mangithi mhlawumbe kukhona mhlawumbe ngathola ukuthi ingani mhlawumbe mina ngingabuyelanga emsebenzini, ngabe ngiqamamanga izizathu ngasigcina ngasitholanga, futhi angifunanga ukuthi ngisilandele kakhulu, ngavele ngathi okungcono angistike kuNkulunkulu ngisithandaze kuyena, uyena ozongivezela ukuthi kahle ingani kwenzeka lezi zinto kanje empilweni yami, enhlahla leyo ngathi mangisondeza uNkulunkulu ngayifumaniseka sengiyithola sengikwenye indawo engikuyona njengamanje. But njengamanje ngikuzwe uthinta indaba yokuthi ukuphuma lapho kulo msebenzi ngizwe ukhuluma ngendaba ye-acting, kwenzakalani? Sengiqala lapho uhambo lami kahle le-acting liqale ngawo-2023 lapho khona ngaqala khona ishow engayishuthayo, yize okwamanje bengakavumeleki ukuthi ngidalo, kodwa ngashutha khona, ngathola i-character khona ngashutha, yahamba kahle kakhulu. Uthe ngawo futhi lo nyaka lowo ngafumaniseka ngathola i-call evela kwi-City the NM, ngayifumaniseka ngathola futhi i-role khona okwangijabulisa kakhulu nokwangigqugquzelayo ukuthi ngayibuka ngelenyiso ukuthi i-acting le bengingayiboni mina phakathi kwami, kwaba khona umuntu wefumaniseka ethi mayayibona yafumaniseka phakathi kwami yaba yilambo lokuthi ngize ngigcine nami ngiyilo muntu esengiyibona ku-TV, into nami ngakudala ngiyifisa, noma mhlawumbe ngangithi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyofika kona ngazibuza umbuzo ukuthi ngifike kanjani la, kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngafumaniseka ngikwazile ukuthi ngifinyelele khona, and kwakuningi engikwenzayo ngathola nama-feature kwezinye indawo, and ngoba ngisuka nje khona namanje ngisuka kulo iThonga engithole khona i-featured khona, and namanje futhi ngiyabona ukuthi iphambili nekusasa lami ngiyalibona ukuthi liya kancane liya ngokukhula, and kuyangithokozisa kakhulu. Engibongayo futhi ukuthi lolu hambo bengingedwa, futhi ngiyazi ukuthi bengekhona ukwazi kwami nanokuqonda kwami, ngoba bengishila ngisaqala ukuthi uhambo nohambo empilweni yomuntu lifumaniseka liba nokukhanyiselwa. Uma mina ngifumaniseka ngasifumana ukuthi ngubani, yini engifunayo, yini engazalwa yona, ngifumaniseka nami ngasithola sengile ndawo engikuyona namhlanje ngomusa nangothando lakho uNkulunkulu. Ingakho ngithi namhlanje uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi ungithwalile emumva lapho bengikhona khona bengikhala ngilahlekelwe umsebenzi, kwaba buhlungu, kodwa uNkulunkulu wangisula izinyembezi ukuthi namuhla engiphe i-platform noma indawo yokuthi ngizibonakalise ukuthi mina ngiyini kahle yini into engiphathise yona, ngoba uNkulunkulu mayisusa into phakathi komuntu ufumaniseka eveza enye into. Okunami namhlanje kubethiwa ngagxila kuleyo msebenzi
ngabe namhlanje angikho lapha engikhona namhlanje, ngabe namhlanje angizazi ukuthi kahle kahle ikuphi engiphiwe nengafumbathiswa khona. Ilokho nje engakusho ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ukuthi engifikise namhlanje kulolu suku. Ngiyabonga. So ubuke ku-happy njengamanje kulomsebenzi osokuwona nalokho kunginikeza into ethi uyaye mhlawumbe ukubheka ukuthi abakubophela uzungu lokuthi ungabuyele emsebenzini lapha mhlawumbe bekuyindlela kaNkulunkulu ukuthi ufike lapho sukhona namhlanje. Abanye abantu baye bayitshena ukuthi uma uxhoza isihlahla ufumanise osilimaza noma usibulala. Ilonto abayenza phakathi kwami ukuthi bayitshena ukuthi uma bengisusa lapha na kuyobe sekuphelile ngami. Kanti banginikeza amandla lokuthi ngikwazi ukuhlala phansi ngifumane mina ngisibheke esibukweni ukuthi no, mina ngulunga isibongo kwaKhumalo. Ngizalwe ngaphiwa amakhono ahlukahlukene ngamakhono ami ngakhona ukuthi ngisiphilise. Okunamhlanje ngishaya isifuba futhi ngisamile ngiyasho ukuthi nawe umuntu omusha olahlekelwa yithemba noma kuthiwa kungakanani osubhekane nakho noma wendlula khona akapheli ngawe, vuka usithathe. Izinto engiyibukile phakathi kwabafowethu ngayibuka nakubadade wethu namhlanje izona ezingifumaniseka zingiphilisa. Sengiphila nabantu ngangayitsheni ukuthi nami ngangaphila nabo, kodwa ngane ngethemba nangifumaniseka ngizinikela ngayiphundlela mina endlela ukuthi angivuke ngisithindithe ngingalibali lokhu ngikhala ngithi uNkulunkulu ingane kwenzeka izinto ekanje phakathi kwami, kodwa ngavuka ngathabatha uhambo ngahamba lolo hambo namhlanje elingiholele endaweni namhlanje ngoba ngila namuhla. Obviously injabulo noma mhlambe inyembezi ngamanye amazwi zesuliwe, which means ubeka le nkulumo kimina zesuliwe enokwesula kwazo phakathi kwami zifumaniseke zinjengemvula efumaniseke beyisibusiso phakathi kwami yakhoculula konke obekuwakheleke phakathi kwami, ngoba umuntu uma edlinza noma kunezinto ezikhona enhlizweni yakhe kunobhlungu abuzwayo, obhlungu obuzwe inhliziyo edlinzile ubhlungu omngaphezulu kokushaya bomvimbo, ngoba ubhlungu benhliziyo uthinta kakhulu ngoba phakathi kwakho ufumaniseka phakathi komuntu kwakheleka inzondo, kwakheleka amagqubu. Ngifumaniseka kwesinye isikhathi kuba nenhliziyo encane ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi into yonke engiyenzayo ngathi ayenzeki, and ilokho engithi phakathi komuntu omusha nongibukayo nongilalele ngiyacela ukuthi makachelise lokho, afumaniseka ezipha indlela yokuthi mina ilokho engakhona ukuthi ngiphile ngakho. Umuntu nomuntu mayezalo uba nento azalwa naye ayifumbethe, nawe ukukhona lokho kufumbethe awusiqale njengamanje usinuka amakhwapha usibheke ukuthi kahle kahle yini le uNkulunkulu angiphe yona, yini le mina engayiphilisa ngayo ukuze ngikhona ukuthi ngiye phambili. Yebo-ke akukho okulula empilweni yomuntu, yonke into iba nesiqalo sayo, and isiqalo kuba into enzima kakhulu kangangokuthi uma uqala ufumaniseka kwesinye isikhathi ngazathi uphelelwa yithemba, ulahlekelwe nangakho konke onakho empilweni, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ufumaniseka ubona ukuthi hayi nansi into eyenzakala, ayikho into namhlanje efumaniseka uyenza namhlanje ikhanya namhlanje, kodwa into oyenza namhlanje ngaba isivuno sakho sankusasa. So mfethu ngifuna ukurefer to i-bad experience obhekene nayo emsebenzini, wabhekana nayo emsebenzini wezolahlekela kade ungaba nakho ngengomuso. So ungathini kumuntu osemsebenzini ongaba omhlambe ohlezelwe elwela ukuxoshisa abanye abantu emsebenzini, because lezi zinto efana nalezo ikhona mfethu and wena zakuthola. Ungathini kumuntu onjalo? Engingakusho ngithi mfowethu ayikho impahla engumi futhi akukho okungendluli. Ngifisa kuwena menzi nawe menziwa. Ngifisa ukuthi mawukhumbule ukuthi lo muntu naye unezingane futhi unomndeni ombhekile. Uma ubulala yena noma umsusa emsebenzini
cabangela isililo esisemumva, cabangela abazali bakhe, uphinde futhi ucabangela izingane zakhe. Unabantwana abambhekile ukuthi ubaba namuhla ngoba kuphela inyanga bafumaniseka bethola abakutholayo. Uma ubaba esehleli phansi engasasebenzi nomama esehleli phansi engasasebenzi, labantwana bazokhala usuku nosuku. Lezi nyembezi abayikhalayo ayiweli phansi kodwa iwele emahlombe akho. Awuvuke na uvukele unembeza wakho ukhumbule ukuthi sisonke la emhlabeni sifuna into eyodwa, sifuna impumelelo. Uma sifuna impumelelo masike sisebenzisaneni. Yebo abanye bayaphakama ngabanye kodwa kusiza ukuthi uphakame ngomuntu kodwa wena yena umuntu ngapha uyakhala. Masingaphakame ngezililo zabanye abantu kodwa masiphakame ngokufanele nangemisebenzi emihle zokuguqula impilo zabanye abantu. Ilokho nje ngakusho ukuthi mfowethu buyela unembeza. Sonke sisila emhlabeni sinemndeni esibhekile futhi sinabantwana enezinezifiso eziningi zokuguqula impilo zethu kanye nabantwana bethu ngoba thina lo mhlaba sohamba. Uma sihamba ingane zethu zisobishini kuba buhlungu kakhulu ngoba nazo zikhula zinenzondo ukuthi ubaba kodwa wayesebenza kangenzelanga ukuthi ngiswele ukuthi nokuthi. Lokho kuyisililo phakathi kwabo abantwana labo, kuyisililo sewele sizeswele naseyinganeni zakho. Mawubuyele unembeza ufumaniseke uba nomusa nobuNkulunkulu phakathi kwakho kuphila. Ilokho engakusho. So speaking from that, ngikuzwa ngathi ube ukuthi umuntu osesikhundleni thizeni noma oxoshisa abantu kusuke ehluleka ukuhlonipha isihlalo ahlezi kusona. Kunzima kangakanani mhlawumbe ukuthi umuntu engahlala esihlalweni akusona njengemanager noma njengomunye umsebenzi kodwa ehlale ekhanda labanye abasebenzi. Ngaphambi kokuba nguphendula umbuzo wakho kunento engifuna ukuyisho. Kunomehluko phakathi kwemfundo nemfundiso. Imfundiso into eyifundisiwe ekhaya ukuthi yazisa omunye umuntu ngoba uzazi wena. Imfundo ithi ungcono ufundile ongafundile akazi lutho and akanakusasa. Sibuye size kumbuzo wakho. Uma uphethe emsebenzini, uma ungena imfundiso, unemfundo, uzofumaniseka ungamaziso omunye umuntu uzombona njengethuluzi lokuthi ungenza noma yini kuyena. Namuhla ngizothi kuwena osesikhundleni akuyiyeke lento yokuthi mina ngiphethe ngifundile la ekhaya kukhala esami isicathulo uma ngithi angenze ukuthi akwenzeki. Yebo unikeziwe lokho ukuthi lawula la nala. Kodwa mawukhumbula ukuthi lento eyilawulayo isidalwa saNkulunkulu. Ukhumbula ukuthi umuntu ngoba isidalwa saNkulunkulu, umuntu akahambi yedwa, uhamba nabakuba bangasekhoyo. Labo bantu abathi mabevukela kuyena befumaniseka bezebelwe nakuwena uqobo. Ngakho ngizothi kuwe fundiseka inhlonipho, kuthiwa hlonipha omncane uphinde uhloniphe omdala. Ukuthi unezimendlela engakanani akusho lutho lokho kodwa ekugcineni umuntu uyamdinga noma uthiwa uphakeme kangakanani noma uthiwa ukusiphi isikhundla kodwa umuntu ohlezi umdinga. Ngakho ungamcindezeli umuntu, philisana nomunye umuntu. Izandla isebenza kahle uma zibambisene noma esinye isandla izandla bathi abanye bathi izandla ziyagezana. Isandla sikwenze nga lesinye siyakwenza kwenzeke nga. Nami nawe yenza lento ongathi nawe uma yenziwe emntanweni wakho noma yenziwe kuwena nawe uyithande. Ungayenzi into othi nawe uma isiyenziwe enganeni yakho noma yenziwe elungeni lomzimba wakho noma yenziwa kuwena uqobo ungayithandi. Ilokho engakusho. Yeah. No mfethu ngiyabonga mfethu for mhlambe kuleyo piece of advice. Ngikuzwa la ukuthi emveni ngeke ukuthi wena ubulahlekelwe umsebenzi. Usule inyembezi wasukuma wayithatha. Wasuthi amathalenti enginawo ngizophila ngawo. Imapha amathalenti okhuluma ngawo except le acting because ubusuchazile ngalo. Yeah. Mina vele ngomuntu wenkondlo ngembhalo yami
iyona engiphilisa ngayo nengiphilisa mina ngayo uqobo okwezinkondlo engithi noma ngithola ithuba othi noma ulalele uzuthi angisho ukuthi ngithe sofavele gwalagwala kodwa uyuzwa noma ulalele ukuthi ikhona into ekhona la yebo mhlawumbe ungasihashela kancane ukuze phela sazi ukuthi emveni kokulahlekelwa umsebenzi uyiphilise kanjani because ubuke ngathi inyembezi mfethu zisulile waze waphola nasenhlizweni yakho. yebo bengifisa nje ukwendlulisa nansi inkondlo yami ithi siyelula la unkwenkwezi lokhunta siyelula la nomphela leli kati yeziko ngembathe usizi libhale emehlweni mina esami sisi sihlabelela ngama yethumbu lendlala ningangiboni ngizinikele kokubi ngenxa yobesisi silamleya sazemthetho nacala ofundile useyafana nongafundile sifundile sasagogoda kodwa imisebenzi kayibona nangokhalo nekhona kumele ukuthi sigwazisele uma uyindoda kumele gugu iphakethe uma ungowesifazane uvula umlenze unembeza sewadliwa indlala kumuntu omnyama umdizisa kanjani omnyama nawo omnyama ngoba nalabo babekhankasa babesithembisa izulu lomhlaba ngoba bencenga ivoti kuthina kwandlula ukhetho bakhohlwa ithina engani babesifuqala ngudle kwesikhashanyana kwandlula ukhetho bakhohlwa ithina ngicela ukuyivala lapho. Ngiyabonga. Ndoda, which means lento yenzeka kuwena. Shuthi yaba buhlungu kangakanani mfethu lento le emotionally kuwena ekulahlekene nomsebenzi umukhona ukuthi ube nomucu wenkondlo okhuluma ngosizi oluyamaniswa nomsebenzi. Yakulimaza kanjani emotionally? Yangilimaza kakhulu emoyeni. Kodwa mina ke njengombhali ngiyazi ukuthi umbhali nombhali mhlawumbe makuthi uyangibuka noma ulalela uyazi ukuthi into engithintile nento engihlangabezene nayo empilweni ngithukulela phansi ngibhale phansi bese ngifumanise ngihlanganisa ngiphefumula ngokwamagama ifumanise ngiphilisa omunye umuntu abone ukuthi iziphi izinto engenza ngazo noma enganqoba ngazo kuwo konke nje sengithe ngahlangabezana nayo kule nkondlo umilalele ngikhuluma ngomuntu omnyama oselahlekelwe unembeza. Abantu abamnyama bafumaniseka bethi bekhiphisa intshontsho ukuze uthole umsebenzi. Ngibabona besebenzisa amathuba bethatha abantu besifazane belale nabo banikeze umsebenzi. Ngizokhuza ngalokho ngalenkondlo ukuthi nalabo ababekhankasa babesithembisa izulu lomhlaba ngoba bencengelela ivoti ukuthi siyacela ukuthi nisivoteleni ukuze nizothola amathuba emisebenzi. Sekaningi thina sithembisa lokho ukuthi imisebenzi nizoyithola unyaka nonyaka njalo uma kuvota kuthiwa imisebenzi kodwa imisebenzi uzebe namhlanje ayitholakali futhi ngayo futhi ngoba ingekho kodwa inginxa ukuthi sekwande ubupha noma phakathi komuntu sekwande ubulwane engathi mayebona umuntu ubona imali ukuthi imboni ukuthi mhlawumbe ngacaphuna imali ukuze ubani noma umuntu mayefuna umsebenzi phakathi kwami ngathi ngakhipha lonto ethile kuze ngikwazi ukuthi nami ngimnikeze lento ebhlungu kakhulu ingakho ngaze ngathatha isinqumo ukuthi no ake ngibhale ngikhuze lento ukuthi abayiyeka abantu bakithi ibhlungu imbi nisonke silambile emhlabeni kodwa angeke ukuthi ngithi umuntu elambile ngifumanise nami ngimkhuthuza ukuze naye ibhlungu kakhulu bafowethu ibhlungu kodwa nginethemba ukuthi mhlawumbe omunye nomunye uthi mayiqala eyizwa efumaniseka eshintsha indlela acabanga ngakhona. Yeah. So from there ulahlekelwe umsebenzi kuze kube namhlanje injani ingane eyathi umivela yavela phansi kubunzima bokulahlekelwa umsebenzi ngenxa yabathize babekubophela amanqine enyathi. Umfana wami bakithi ngasho ukuthi uNkulunkulu uhleze nendlela yakhe eninamacebo akhe futhi ngeke lize livinje umuntu icebo laNkulunkulu. Umfana wami uyaphila kumanje udla nje amabele uyakwazi ukuphosa umbalana enokungithokozisa kakhulu lokho naye uphila impilo efana njengabo wonke umntwana ozalelwe emafutheni nongazalelanga emafutheni kodwa nje impilo yakhe ngasho ukuthi ungumqemane ufana nje nazo zonke ezinye ingane ezithi noma ifumaniseka ijakadula egcekeni naye nje uyile ungane nayo
eyiphilelayo impilo nje uyibonayo ukuthi hayi iyaphila. Yebo. So njengamanje isiphila vele ngemizamo mhlawumbe uyibalile acting nokhiphulaka lwakho ngamagama. Iphila ngayo yonke imizamo yami engizamayo ngiphose nami esivivananeni ngoba izinto zibaningi yize kuba khona lapha nalapha kodwa nje ngale mizamo engibanayo ngiyakhona ukuthi ngiphose esivivananeni ingena miqhubeke nempilo. Ilokho nje ngingakosho. Yeah. No, akunankinga mfethu. Ngicabanga ukuthi siyabonga nje kakhulu ukuthi mhlambe wedlule entweni because abanye abantu kuba nzima ukudlula entweni. Wena mhlambe yini ekumotivate kakhulu ukuthi mhlambe udlule kulento le? Lento ngoba bengiqalile ngabalula amagama lamabili ukuthi kunezinto kuthiwa kuthiwa imfundo kanye nemfundiso. Ngikhulele ekhaya mina elimazisa uNkulunkulu. Nekhaya elifumaniseke lidumisa ngaso sonke isikhathi, lifumaniseka linokukhathalelana, linenothando. Hlahla leyo futhi ngawelana senkonzweni ekwazi ukuthi imazise umuntu omusha imkhande abe yilento afisa ukuthi abe yiyona. And iyona nto engasho ukuthi ingqugqumezile kakhulu inkonzo engisuka ngaphansi kwayo nengikhulele kuyona ifumaniseka yangipha amandla ngazibona ukuthi namhlanje ngilomuntu engifisa ukuba uyena ngeimfundiso nangeinkokhelo ngithola kuphi kubafowethu kanye nodade wethu enkonzweni yethu ongabeka ukuthi inkonzo apostoli bayishumi nambili enokuyiyona ifumaniseke yangipha lento engangenayo. Nokuza kwami la ngizobheka amatoho noma ngizothungatha amalela ahlaza nginxa yokuthini ngisenkonzweni amapostoli bayishumi nambili ngahlangana nabafowethu ngafumanisa ngafinyelela ngaphakathi kwale ndawo ngafumanisa ngazozibonisa okulokho ngingasho ukuthi kungenxa yemfundiso nangeinkolelo nanothando engifumaniseke la bangikhombisa lona abafowethu nodade wethu engiphila nabo ngaphakathi kwenkonzo amapostoli bayishumi nambili ngoba kuyashiya ukuthi umfowenu ukumthola phambili ngokuhlangana kwethu lapho esihlangana khona sibambele inkonzo sifumaniseka siba ngumndeni kufumaniseka omunye nomunye vela nalokho mfowethu ungasizakala la ngafumaniseka nami ngaba yilowo muntu lowo kwavuka ithemba phakathi kwami yayifumaniseka nami ngibuyela ithemba nanginesibindi ngaba nogqozi lokuthi no zikhona izinto ezisangenzeka ngiyayibona futhi ziyenzeka phakathi kwami. Mfethu walahlekelwa umsebenzi kodwa unamakhono amatalent amaningi. Mhlambe yiliphi eliyi-1 ufuna ukuthi ulikuphilise and wena uphile ngalo nalo liphile futhi kuwe emveni kokuthi phela vela usenamsebenzi kodwa yiliphi nje eliyi-1 ozethemba ngalo emakhonweni onawo? Kunzima ukuthi ngikhethe. Ngoba lamakhono enginawo ngifumanisa ngazi ukuthi liphi namandla kakhulu ngidlule elinye. Ngoba ayalekelelana ngasho ukuthi ayaxhasana kulempilo engiphilayo. Ilokho engikusho ukuthi ngoba ne-acting ngiyibona ukuthi ikhula ngamandla ne-poetry ngiyibona ukuthi phakathi kwami ikhula ngamandla and lokho ngenza nami ngidideka ukuthi iliphi kahle enamandla ningakhona ukuthi ngithi caleli ngiyama nalo enileli mhlambe ngathi kuluhoxisa yize lona le inkonzo ngathi kulimisa kancane kodwa ngabona ukuthi kunesikhala esibakhona ngase nalo ngilibuyisa ngifumaniseka ngoba ngizohlala njengamanje ukuthi ngizoba ne-show ngizoba nayo. So like ngiyakuzwa ukuthi aneweight ecishe ifane noma efana kodwa uma ngathiwa 200 athathe eli-1 usale neli-1 uliphakamise because ngibheka umuntu osekhaya onalento ethi lo muntu walahlekelwa umsebenzi kodwa unetalent mhlambe ngingamnikeza umsebenzi ukuphusha ikhono lakhe mhlambe yiliphi mhlambe ungathanda mhlambe ukuliphakamisa noma lixhaseke? Ngifisa kakhulu kahle liqhakambiseke ilele acting. You're right. Ozi lento ye-acting ingifundisa into eziningi ingifundisa ukuthi ngibe nendlela ukuziphatha ngibe nendlela ukuthi ngimazise omunye umuntu ngifumaniseka
noma ngise stage noma kuthiwa nginikezwe lo character enginikeziwe ngifumanisa ngiyembatha iphila phakathi kwami ethi umuntu noma engibone ngiyona leyo character abanginikeze yona. Yebo. Mhlambe uma ukhuluma ngokuthi yakukhulisa inhloboni yokukhula okhuluma ngakho. Ukukhula abaningi mhlambe babona ukuthi ukukhula mhlambe ukukhula kwenyama nangokukhula mhlambe ubona ukuthi banomzimba noma zizimuke kodwa ukukhula kukubonakalisa ukuthi into wrong into right kubonakala ubuhlakani nomncwedi phakathi kwezinto ozenzayo ukuthi no lo muntu lo usenamava athile into enendlela yenza ngayo ifumaniseka ibonakala ukuthi no akuseyena umuntu ofufusayo noma akusiyena umuntu oyiqalayo lento kodwa into phakathi kwakhe ephilayo nekwazi ukuthi ivule amehlo abantu abaningi ukuthi no into kanje. Yeah. So if I can give you a character yomuntu olahlekelwe umsebenzi as ngihlekiswa ukuthi vele nawe ngibone smile kuwena emveni ukuthi uNkulunkulu eveze amandla akhe ungayishaya perfect noma you're not sure. Mina kuyo yonke character ngingayithola ngifumaniseka ngiyigqoka ngembathi iphili ibe mina futhi angeke ukuthi mhlambe yona ngayigqoka kangcono. Kodwa nengaba ijazi engathi mangigqokile ungibone nami ukuthi hayi ngilembathile futhi liyangenela. Yebo. Yeah. No mfethu no. Mhlambe ngingajabula ukuthi ungiphe amazwi amabili amathathu okuvala from there sivale nje sibonge nokufika kwakho mfethu. Ngiyabonga kakhulu ithuba elingithe ngathola ingayizivela ithuba engitholele namhlanje ukuba nami ngizokwazi ukuphefumula ngaphambi ukuba nami ngihambe kodwa bengifisa ukuthi ngishiye lamazwi ukuthi empilweni izinto esihlangabezana nazo ziningi zithi maziningi zibe ngumthwalo phakathi kwakho uyivalele ngaphakathi kwesifuba sakho ufumanise ukukhala usuku nosuku kodwa ngizothi namhlanje akuthi noma ukhala kangakanani ubheke lezo nkinga obhekene nazo awuyithathe namhlanje lezo nkinga obhekene nazo uyibhikise uNkulunkulu ufumaniseke uwazi ukuthi uyineke kuyena uNkulunkulu uyena uzokwazi ukuthi ekuthwalele umthwalo ngoba kuyashiya ukuthi nini nithweleyo nensindwayo iza nini kimi mina ngizokwenethula ngakho nawe ngizothi umuntu omusha nawe umuntu ongilalela ekhaya ngizothi awuthathe lezi nkinga obhekene nazo uyibeke uNkulunkulu ngoba ngaphandle kwaNkulunkulu akukho okuyokwenzeka uNkulunkulu uyisiqalo nesiphetho somuntu futhi okubusisa uNkulunkulu noma thiwa abantu basemhlabeni bazama kanjani ukuthikameza angeke beze bekuthikameza empeleni into omele iqale ngaphakathi kwakho uqobo bususa ukuthi mina ngikholela kuSibanibani zethembe wena amandla akho nanokuthi wena umuntu kanjani kwaziwa uwena susa amathemba akho kubanye abantu zethembe wena ngaphambi kuba uthembe abanye abantu ngoba abanye abantu basemhlabeni bazokwenzisa lokho nalokho kodwa uma uwazi wena into oyifunayo nenendlela ozethemba ngayo uyofumaniseka ubone indlela okumele uyihambe. Yebo. You're right Nomfethu sibonga kakhulu kodwa ke uyamazi uvusizwe ilanga. Ngiyamazi kakhulu. Uvusizwe ilanga lapha ku SABC 1 uke wadedela inkondlo yakho yayithini mfethu ngicela ukuthi uvale ngayo mina ningizima Afrika sengiyahamba kodwa ke angikushiyi wedwa uLunga walahlekelwa umsebenzi kodwa uNkulunkulu waveza amandla empilweni yakhe wathi izitha zakhe uzoyifaka phansi kwezinyawo ingakho namhlanje amakhono akhe ewaphakamisa kuvezwa amandla kaNkulunkulu ke ngaleyo ndlela like subscribe commenta ubukhona bakho kusho into enkulu igama lami ke ngusazi ngumfoka Sibiya ukopano naye lapha ke umduduzi intambende kalayini uJobe kwezaseBhayibhelini babhizi bacofa bafana benza ukuthi lento ihambe kahle ngikushiya nenkunzi uLunga sengivala uma ithi yona ikhuphuka kanje selola la ungwengwezi lokhunda kwaphela nethemba lokuba kusazokhanya ngembathe usizi libhale emehlweni mina sami sisehlalweni ngama yethumbu lendlala ningangiboni ngezinikele kokubi ngenxa obesise silamleya sazemthetho nacala futhi sisika sikwenedwa sekanenge ngithi ungathi emsebenzi ngihamba inqina kaMambuyazi
ofundile useyafana nongafundile sifundile sasagogoda kodwa imisebenzi kayibona nangokhalo nekhona kumele sigwazisele uma uyindoda kumele kuguge iphakethe uma ungowesifazane uvula imlenzi unembese wadliwa indlala kumuntu omnyama umdizisa kanjani omnyama nawo omnyama bashona phi ubuntu ngoba nababekhankasa basithembise izulu lomhlaba ngoba bencenga ivoti kuthina kwandlula ukhetho bakhohlwa ithina engane babesifuqala ngokudla kwesikhashanyana kwaphela lokho ukhetho lo bakhohlwa ithina iwalibheke umoya sekaningi isithungatha imisebenzi sihamba inqena kamabuyazi thina siphela nobuhlungu ngaphezulu kobuhlungu ngikhuluma ngobuhlungu bokukhipha inyumbazane sibelethweni sakwena ngoba kuwena kuphela ongasebenzi ngikhuluma ngobuhlungu obizwa ingane eqweza izifundo zayo ngenxa yokuswela imali ukuthenga amaphethe ngikhuluma ngobuhlungu obizwa indoda ezele nabatwana eganweyo ifumaniseke iphelwe isithunzi ekhaya ngoba inakhe kubeka etafuleni nalapha ekhaya kuze kudliwe kuphila ngaso esondlo sahulumeni ningahleki-ke futhi lempilo esiphila nathi asisikhethilanga yona iyona ekhethe thina ulunga lo imbongo esiqatshango lemla yabonga